Siphilile ke bazalwane. Bewakhonzile amagama okuhlabelela. Alibonge igama lenkosi. Bewakhonzile amagama okuhlabelela. Bengasiyena umuntu obekhonze kakhulu ama chorus. Alibonge igama lenkosi. Eh saze salahlekelwa. Siyibandla. Ngoba besisanethemba. Ithemba lokuthi usazovuka ubuthi noma ukhuluma naye athi mphathi ngizosinda athi ngisazobatshela abantu ngoNkulunkulu ovusa umuntu kodwa uNkulunkulu ubonwe kukuhle ukuthi akamsondeze ekhaya. Sibonga ukuthi siyibandla lama ZCC. Hey, ubelithanda leli bandla, ubelithanda kusuka kubhozo kuyoshaya phezulu, ubengafuni lutho ngo-ZCC. Alibonge igama lenkosi, ikakhulukazi ngombutho wabantu abasha. Saze salahlekelwa siyibandla, kodwa-ke sizawuthini ngoba konke okaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi, konke kungokaJehova. Njengoba sakhile la emhlabeni, asakhile forever. Indlela kade esebenza ngayo, ungathi ubazi ukuthi imihla yakhe izoshesha inqume. Alibonge igama lenkosi. And uphilile, uma umnikeza i-task ethile, ubenza sure ukuthi uyenza aza excel. Hey, saze salahlekelwa siwumbutho, saze salahlekelwa siwumbutho. And ubenza sure ukuthi uma ngabe kunento esibhizi ngayo, uya-check-a sihlalo, kapteni, bani bani, sonke ngokuhlukana kwethu, ukuthi ama-chores ethu sesiwenzile yini. She would go an extra mile ngoba efuna i-perfection, ngoba efuna ukuthi into ayenzeke ngendlela futhi yenzeke kahle. Lithi-ke ilizwi, "Ngokuba mina sengiyanikelwa, nesikhathi sokumuka kwami sesifikile. Ngikulwile ukulokuhle, ngiqedile ibanga, ngigcinile ukukholwa." Ukulwile ukulokuhle. Alibonge igama lenkosi. Akusibona bonke abantu, mhlawumbe nami ngeke ngize ngibe nenhlanhla yokufundelwa le verse. Alibonge igama lenkosi, ngoba imisebenzi ibalulekile. Lithi iBhayibheli, ukukholwa ongenayo imisebenzi kufana nokukholwa okufile. Simbonile uphilile ehamba eya ngisho emhlanganweni eCOM, ngisho engasekho right, sihlala naye emhlanganweni, obekukhombisa uthando nentshisekelo nokuzinikela. Mina uma ngike ngaphathwa ikhanjana nje elincane, sengihlala ekhaya, ngisaya enkonzweni. Alibonge igama lenkosi. Eh bazalwane, ukulwila ukulokuhle, uliqedile lakhe ibanga, noma kubuhlungu kunjalo enhlizweni zethu, kodwa useliqedile elakhe ibandla. Bengasekho uNkulunkulu ebesafisa ukuthi amenzele khona kuphi emhlabeni, noma ngabe kuthiwa abantwana bakhe, ibandla, umndeni besafisa kangakanani ukuhlala naye, kodwa ngoba umumo wakhe ubusufika emkhawulweni, beseyingasekho into ebesengisingayenza, kodwa yena ukulwile ukulokuhle. Sizosho njalo wemndeni. Hey, sizosho njalo wemndeni kababa uShanga, sizothi uphilile ukulwile ukulokuhle. Amen bathandekayo. Phela vele ke alikho isoka elingenaso isici. Alibonge igama lenkosi, ngoba nami nginokwami, nawe unokwakho, naloyana unokwakhe. Alibonge igama lenkosi. Kodwa kubaluleke kakhulu nakho konke esikubongayo ukuthi ukubambile ukukholwa kwaze kwaba sekugcineni. Njengoba ngisho ukuthi ubumuzwa ngisho ukhuluma naye efonini ukuthi ithemba lisekhona. Kodwa kwala kona-ke bazalwane, sizothi nxese mndeni, sizothi nxese bazalwane bamabahle. Inkosi ithathile, inkosi iphile, lisho njalo izwi ngelinye ilanga. Alibonge igama lenkosi. Sizothi-ke ekulweni kwakho sisiphilile, kwangathi indlela yakho dadewethu ingaba yinhle. Sizokukhumbula ngey'mfundiso, and ubefundisa uphilile. Yabona nje, uma udinga i-advice uyakuphilile, uzofika uyithole eshaya emhlolweni. Alibonge igama lenkosi. If you need something about ibandla, ufonele uphilile, athi, "Eh kapteni, asingenzi kanje, asenzeni kanje." Hayi, ivele iwine ngempela. Alibonge igama lenkosi. Ngisho ungafuna ilokhuzane, nakho kubaleka sure, i-advice, alibonge igama lenkosi, about life in general, she will give you i-advice e-right. Ah wema, ngaze ngathi mina ngikhuluma naye. Yazi wena philile, ufuna ube u-social worker wena. Ngoba uyakwazi ukulapha.